Baba usemakhosi ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama usemakhosi siyabonga ke baba leli thuba elafika ezikhathini zakudala zibifikela obaba nobaba khulu bethu bakubona shembo ngcwele ukuthi uvele ezulwini base bekulandela. Siyabonga ke kusemakhosi nosuku owasipha lona osasipha lona namanje singabengoni ukubana sihlanganyele phakathi kule ndawo yakho engcwele kusemakhosi. Banazaretha ingcwele abanye ngeke bazi baqonde ngoba babengekho ngesikhathi uqhamuka leli thuba alivezwanga ukuhlakanipha kwabantu bakaqwabe noma abengoni, kepha abangoni babeya ngokujwayelekile njengoba sonke siye Jehova siyobika inkinga zethu. Nangaleya nkathi ke endala wenze kanjalo baya kuyibika beqhamuka kwindawo umagumbamani omhlaba bebika inkinga ababhekene nazo bengabalesi sibongo ngoba ziningi lezibongo ibongo zabenguni kakade umhlaba wonke lo waseNingizimu Afrika ugcwele abangoni. Ngiyocela kusemakhosi nami njengomntwana ngikhalela kuManazaretha ingcwele ukubane uma ngisho lokho okuyiqiniso isikhathi ingabukeki kabi kepha lemukeleke nje njengoba linjalo ngoba kubalulekile ukukhuluma uma isidingo sikho. Ngixoleleke Manazaretha ingcwele ungabi khona sebeyikhomba ukuthi lento engiyishoyo ngisho kubona ngoba nakho ikhulunywa yimina. Uthi Jehova esixwayiza sisonke nje ngobuningi bethu uthi ningabi njengokhokho benu. Lawo mazabalekile akathi Jehova uthi banini njengokhokho benu, uthi ningabi njengokhokho benu. Usho ukuthi sinomsebenzi sonke okufanele siwubuke siwugcine. Angathi uJehova mayisho kanje omunye uphendukeze abese ishaya isifuba athi mina wami ukhokho nje. Uthi uJehova ningabi njengokhokho benu. Usho ukuthi ufuna sishintshe thina sibe yilento uJehova ayifunayo. Amen. Ngakho-ke Manazaretha ngizocela nje nami ukungena kahle egiyeni uthi lokho engizokhuluma ungabe intando yami kepha ube iqiniso elifanele nelemukelekile kuJehova uThixo Inkosi. Ngizocela ukuhlabelela isihlabelelo 89 hlala nathi
Ngiphinde ngikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. MaNazaretha lolu suku ke ahamba ke amadoda akithi amadala ayoyibika enkosini ngokweyinsizi eqhamuka kumakhaya ngamakhaya. Wayeseyathula uNkulunkulu wamakhosi. Wathula wabuka lamadoda efika eyibika. Wayesethola ukuthi bakhuluma inkinga efanayo banosizo olodwa. Wayeseqhamuka nesixazululo uJehova. Ilapho kufanele MaNazaretha nilalele khona. uNkulunkulu owaqhamuka nesixazululo. Akuwona amadoda kaQwabe athi Jehova sifuna ukuvelela ke siphathe inkonzo senze konke esontweni lakhe elingcwele ngoba ayiqonda kahle ukuthi le inkonzo umnikazi wayo. Lana udumo lufanele uNyazi kuphela. Akekho omunye umuntu ofanele azakhele ayihlelele ukuthi ayinikeze udumo. Olonyazi kuphela. Lithi langa bantu bakaQwabe iphi inkosi. Ngaleso sikhathi MaNazaretha wayengekho ubaba oyinkosi yasemthandeni ngaleso sikhathi lapha ababeyibika khona. Lase licela ilanga libacela ukuthi hambani enkosini yethu. Ngoba uJehova MaNazaretha uma esihlonipha akufanele bese sithatha ithuba lokuyibona sibakhulu. Siloku sinweba kufanele siyemukele inhlonipho sikujabulele ukuthi uJehova uyahlonipha. Wayese ephuthuma lamadoda elanda inkosi emthandeni ifike emzini wasephakameni. Wayese elwaba lokuhlela uJehova ukuthi inkosi ke esemthandeni iyona ezolohola. Iholela amadoda onke nomama. Yayisifaka nabashana nabakhwenyana yafaka nje bonke abantu abasondela kulesi sibongo. Yakhuluma MaNazaretha. Akugcinanga lapho. Akuzukhuluma ke lokho ngoba ngiyazi abantu uma ukhuluma into eyigenuine baye bese bekubuka kabi bethi uyibeka phambili. Angidingi ukuyibeka phambili. Mina ngumntwana kaJehova ngithobile phansi kokhosi basezulwini la emzini wasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Ngizokuyeka ke lokho ngokuyekele thina bangona abakhulu. Angiyini kusho njalo phombe nomkhulu. Hayi ukuthi iqala ngami le nto niyayazi MaNazaretha. Amen. Wayese usho uJehova kulomhlangano wayese ekubeka ukuthi uyabanikeza abantu bakaQwabe inkonzo yesabatha ukuthi iphathwe ibona. Umuntu wayesemncane bathi ke ababekhona ngalelo langa inkosi yasemthandeni yayiphatha ekuseni nasemini inkonzo yesabatha. Wase kuthi ke makuphuma inkonzo uJehova wayesenikela ngendawo yakhe eyingcwele ukubane bafake inkomo zabo khona bayihlabele khona bashisa impepho khona emzini engcwele. Lase lithi igama lomcimbi nizowenza abantu bakaQwabe ukuze kuxazululeke inkinga zenu kuze kusho uJehova athi sekwanele bese niyayeka.
Banazaretha ngephutha ke singalazi sibancane lomcimbi bekufanele uqhubeke njalo nangenkosi inyanga izulu nangenkosi uThixo njengoba uqhubeka njengamanje kodwa ke ngenxa yezimo ke ezithize mhlawumbe singabalula engake ngakubona nami ngathi ngihleli la esontweni ngelinye ilanga sengihleli kulesihlalo sabenguni ngenza siqhuma phezulu kumenyezwa bakaqwabe ngingazange-ke nginothise ngangisemncane-ke nami ngase ngibona ukuthi mhlawumbe-ke ngeqeka ngaleso sizathu ukuthi mhlawumbe ngisemncane ney'nwele zayisaphelele nentshebe ingakabi mhlophe nje isemnyama impela kwase kuba khona ukuphazamiseka komcimbi ngalezi zathana njengalezo-ke Manazaretha kodwa-ke into ejwayelekileyo ukuthi uma siwumuzi noma siwumndeni sithi simazi ukuthi ubani osiholayo kodwa-ke sibe nalokho ukuthi hayi nami ngingahola lapha ngoba ngizalwa yiyona inkosi ngingosibongo sakaqwabe na kanti uShembe wayebeke kwacaca Manazaretha angikusho lokhu ngizama ukucacisa ukuthi lo mcimbi amaqwabe awayanga kokukhonzela enkosini ukuthi sicela baba ukuba nomcimbi nje ngoba ayingazi kwaba uyena uJehova wabe esewuveza lo mcimbi. Ngicela ukudlula-ke kuleyo ndawo Manazaretha ingcwele ngoba ukuchaza nje ukuze sibe bathi sibe sepejini elilodwa. Manazaretha uthi kuJehova usho kuthina sonke akekho umuntu ofuna ishaya isifuba athi mina nginaqala nabo banecala icala likho okukhulunywa ngalo kakhulu even nje sihlabeleleni saManazaretha ingcwele liko khokho bethu. Nizokhumbula phela Manazaretha ukuthi uJehova ubaba omkhulu mayefika la eqala esebenza lo msebenzi oyingcwele kwaba khona ukuthi abafice bephethe amahawu ayilingana nabo bemile bephethe nemkhonto wayesejika uJehova wathi cha uyekeni lokhu akuvumelekile lokhu wayese eletha lamahawu amancane okugida wayeseletha ama-umbrella namashoba lezi zinto zisusa uyisho nje manje uzoyishaya isifuba ukuthi mina okhokho bami babewushaya umkhonto ayimukelekile lento ezulwini ayimukelekile bayingcoma nje abantu bese-ke ngezinto-ke ongafanele kodwa thina njengoba sesiyalazi iqiniso saManazaretha awukwazi ukuyincoma ngokuthi ngibabhokoda ngomkhonto ngifika ngehawu elingangendlu yami into engamukelekile leyo Jehova kusho ukuthi sonke-ke esingabazali vele bethu siyazi bathinteka ey'mpini ey'nkulu ezake zaliwa okusho ukuthi sonke sinaso isibopho ngibonile-ke ezinye iy'bongo zakulungisa lokhu emveni kokuba kuvulwe leli thuba lakaqwabe basebenza nabanye beyibonga bezolungisela abakubo ngendlela ababe balungisela ngayo. Ngakho-ke Manazaretha sikulokhu ukukholwa sidinga ukubambelela siqinise khona ngoba kusuke kuyinhlanta noma kwaba yinhlanta kokhokho bethu bethi bekuleso simo kodwa uJehova mayesebabona sebesengcupheni asondele uNkulunkulu azobadabula. Ngizothi ukubeka nje kancane udaba oluhambisana nalokhu engikushoyo Manazaretha ingcwele. Ngesinye isikhathi uma kuzoliwa impi yamakhanda ngabo 1906 kodwa iqale ihlelelwa ngemuva le ngoba ngabo 1900 kushesha kubheka le amakhosi ayelokhu eboshwa elokhu ephuma ngena emajele abelungu ngoba ayengahambisani nemithetho abelungu ababeyifaka kubona ewacindezela. Ngaloo ndlela-ke kuyilo beboshwa bephuma bengena kwazi kwaba kuhlangana
isikhathi la kuthiwa cha asiphike ikhanda sithelile. Wayekhona-ke nowami ukhokho ebalwa nawo lawo makhosi. MaNazaretha ngiqondile ukukhuluma ngokhokho wami, kepha ngiqonda ukukhuluma ngenhlanhla uma uShembe emthanda noma ebathanda abantu bakhe ebavikela. Mayisilwile MaNazaretha impi, ngaphambi kokubuyilwa impi esinye isimengiso abantu abangabenguni. Mangikhuluma ngabanguni ba sengichazile ukuthi ngikhuluma ngabantu abakhona izwe lonke. Ngaleso sikhathi-ke ngicabanga ukuthi abantu babebizwa ngabenguni. NgesiNgisi kuthiwa lezi mangabe kukhona into eyodwa bese kuba khona abaphumayo-ke ngoyinhlelo zabo kuthiwa ama-breakaway groups. Yilolo gama elingifikelayo. Ngishilo ngathi mangibeka kuba yiqiniso ningangibuki kaba, ngiqondile lokho, ngiqonda ukukhuluma ngoJehova lo esinayo. Mangabe-ke abelungu bethumela umlungu ukuthi ayohlola ey'ntoni ukuthi impi yabantu iphi la iqhube khona. Abantu-ke abamabutho bese bebamba umlungu bemlethe enkosini. Inkosi bisimbona ukuthi cha inhloli le, inhloli-ke ayenziwa lutho. Besithi mdedeleni lo ahambe. Abantu-ke mabemdedela bese bemshekelela bembamba ngale ngasekhoneni la inkosi ingasaboni khona. Bese bembulala abantu. Mabebuka le nyama emhlophe sebethi udela wazi ukuthi i-test kanjani mangabe uyifaka emlonyeni. La qala khona isono MaNazaretha. Bamhlephula abantu bamosa bamudla umlungu. Sangena-ke isimengiso, singena ebuthweni, ibutho labenguni. Uthi uShembe into engiyibukayo kumina, mina nenza isimengiso mabevika labo qwami beqhamuka kwindawo ngeindawo. Mina nathi umlungu. Manje-ke yaba isimengiso lento uNkulunkulu kufanele-ke nilwe nendlela ukuthi niyigeze ngale ndlela engisho ngayo mina. Wasekuqala lo mcimbi MaNazaretha ayingcwele. Kodwa mawuhlakaniphile uyabona ukuthi lento ithinta nombani. Ngoba lento yenzeka kuphi nakuphi nakuphi nakuphi. Okusho wonke umuntu unalo leli chashazi lokudla into ongafanele ayidle. So sonke-ke ingakho uJehova ethi ningabi njengokhokho benu. Okusho asikwazi lo sishaya isifuba, ngishaya isifuba ngithi awu mina ngizalwe uZimalanga iqhawe. Elalokuthi ujele umkhonto uphume ngale. Okusho ngincoma ngento okusafuneka izingane zami zibuye zizoyigeza la elinye la. Uyeke lokho MaNazaretha. Ngokuhlonipha incwadi engcwele akusho mina kusho incwadi esifundayo. Le ncwadi mawuyibheka kahle uzoyibuka kahle inika isikhathi uzothola ukuthi mawungasiyilandela uyenze yonke into elaphakathi ungaba yiNazaretha elingqa phambili. Ngoba ngabe akukho la uphaphalaza khona. Ngoba okuningi okudinga uJehova kukulesi sihlabelelo. Ngisho amaculo akhona ayikhuluma indaba ibe sobala. Bese kuya ngawe ukuthi ubuka kanjani. Izinto uyibuka hayi ukuthi fanele uzume phambi kwabantu uhlaziye izinto zikaJehova. Kodwa fanele uyibukele wena njengoba ivele ikhuluma nawe. Ikhuluma nawe ukuthi uyizwe. Ikhona amakhono. Uthi-ke MaNazaretha mayisilwile impi yamakhanda. Sebebhubhile abantu. Abelungu sebeshaye bavala emabuthweni. Nansi inkosi yesizwe samaqwabe ihleli endlini. Isiyinisela ukuthi abelungu bayibhubhisele phakathi endlini. Ihleli abelungu la ngaphandle badubula ubhayibhayi bazama ukushisa lendlu. Lendlu ayishi. Inkosi ihleli ngaphakathi. Uma sebesondela abelungu befika qathatha eduze kwendlu.
Abese kufika izwi enkosini elithi ayiphume kulendlu ngoba isizoshisa. Bese likhombisa isihlahla ukuthi hlala lapha esihlahleni. MaNazaretha mawungabuka ngamehlo engqondo ke umuntu osebhujelwe isizwe lo ufika emzini wakhe engekho ngisho ingane ngekho ngisho umuntu akukho ukuphikisa engakwenza kwakufanele enze lokho kushiwo izwi noma engalazi ukuthi izwi likabaleki. Wahlala MaNazaretha phansi kwaleso sihlahla okuthe mabefika abelungu base befaka umlilo bawushisa umuzi washa ewubuka bengamboni kodwa eseceleni kwabo efihlwe lelizwi elithe hlala. Washa-ke umuzi wangqonqa uthe usushile wayese ebona ukuthi hayi angisenamuntu kuhle ngoyinikela kulabelungu ngoba uyacaca ukuthi sebewunqobile umhlaba okusho ukuthi futhi bazongilandela baze bangithole ngcono ngiyise mina kubona. Wahamba-ke MaNazaretha wadlula kumzala wakhe Mumbe la afica khona ngenhlanhla amakhosikazi akhe nezingane zakhe zicashiswe lapho. Kodwa waqhubeka wadlula uthe besendleleni base beboshwe sekukhona-ke abashilo ukuthi naba laba engibafuna ubelungu base beyaboshwa. La ngiyakhona-ke MaNazaretha ngesikhathi futhi eseboshiwe. Ngesikhathi eseboshiwe abelungu babe nohlelo lokuthi kuzofanele bambulale kancane kancane ngoba bathi abadala kusho abadala bathi ukhokho wayihluthuka ngibeke nje kanjalo ulimi emzulu uzwa kangcono wayemuntu ocasukayo umuntu odinwayo enolaka. So abelungu ke bethi lo ufanele ukufa ngoba uyena lo obenesibindi sokukhatha impi futhi uyena othintekayo edliweni komlungu njengenkosi yalabo bantu. Base bemhlelela uphoyizini. Thola MaNazaretha ngesikhathi bewuhlelela uphoyizini wawuzothi uma ungena ngaphakathi kuyena bese uphenduka ofishi mayethi uyachama bese kuyablockeka kuleya ndawo bese ke phendela koyisemkhulu naye. Lapho kufika izwi lathi sibanibani ungakudli lokudla okuzongena. Lento yenzeka ngabo 1906 lebala wangakudla ukudla kunokushintshana bekuletha belethe ongena poison lithi izwi mangenawo poison kudleke lokho. MaNazaretha kwenzeka lokho ikhawu baze abelungu bahlangana babonda le ndoda ingathi ithanda ukwehluka kulamadoda esinawo la yona ngoba sitsejuka ubalo isizayo owenza ingajuqeki. Base bethatha isinqumo sokuyeka ukuzama ukumphuzina. Lapho izwi lazothi uyabona ke sibanibani khululeka manje udle sebekhathele ngeke basakwenza lutho. Yayisiyabuya ingqondo futhi ingqondo ibisokukhululeka nokujabula emveni kokuphintshela isikhathi eside ukuthi angibuzi ukuthi engabani izwi bese yabuza ubani wena oyizwi engakuboni ongisiza kangaka na bese liphendula izwi bathi ke laphendula izwi bathi mina nguShembe. Wabuza wathi Shembe ngiyokubona kanjani ngoba kufanele ngibonge ngoba MaNazaretha wayisindile entanjeni ngoba ubabe bazomgweba intaba kwase kuba khona induna eyinikelayo yathatha amacala enkosi yawenza wayo. Induna bathi igama layo kufanele ngilisho ngoba yasindisa umphefumulo wenkosi yayo usho ukuthi labantu ababazi ukuthi amakhosi avele ezulwini. Leyo nduna umacabacaba wakwaMfeka la endaweni yaseNkwambazi ingaphansi kwendwedwe iphethe ubukhosi bakaQwaba emthandeni lo ndawo. Leyo nduna ke yayinikela yathatha wonke amablame enkosi kwase kunqunywa yona yasinda. uNkulunkulu wayebabekile abantu bakhe ukuvikela amakhosi ongafani nalaba ukuthiwa bazwakala bekhuluma emzini engcwele
bethi umuntu uyinkosi ngakubo hayi la bakhona abazokala besho njalo la ngaphakathi makuthiwa amakhosi ngidlule kahle bathi amakhosi ngakubo hayi la okukulahlwa ke ngoba zikhona incwadi abazi iBhayibheli la bethi khona kunencwadi ethi omelana namakhosi umelana noNkulunkulu bathi khona incwadi esho njalo abazi iBhayibheli ngaba kwebeyisho Nazaretha angikuhlwanga ukwazi iBhayibheli ingqolele nasesikoleni ngangiyidoja i-religious ngoba nganginale nkolelo ukuthi mina ngilandela ushembe manje angikwazi ukulandela lezi zinto zezinye inkonzo ngase ngisala kanjalo ngeBhayibhelini hayi kabi Nazaretha ayingcwele uthi-ke ngushembe mina uyabuza-ke ukhokho uthi ngiyokubona kanjani uthi ushembe eminyakeni emine kusukela manje uzophuma la ejele yobe sengihlangana nawe-ke ezweni lakho awu ajabuleke ukhokho linyamalalize idlula iminyaka ifika iminyaka emine oseku-1910 bese litheleke ugagane kulelizwe bese kuzoshaya isikhathi la luya khona emthandini lapho ke okuthiwa ke abazazi indaba noma ngazi ukuba kuyiso lesi sikhathi kufika noma kwase kungesi isikhathi bathi lwalehla khona indawo lapha ngabithi okuthiwa kuseGlendale eyaqanjwa yibo lapha lo ndawo ke lwalehla ngakulo ndawo badlula komunye umuzi kwabakhuzwayo bathe ngathi kwakuyisalukazi lekhehla owathi mayicela amanzi khona uBombela base beyithuma labadala wase uNkulunkulu ebapha isibusiso bathola ingane sebebadala ngithi khona lo muzi wakhuzwa khona lapha emthandeni endaweni yaziwa ukuthi kusemasomeni isigodi sakithi khona isigodi okuthiwa kusemasomeni lapha emthandeni ulapho ke lo muzi wakhuzwa likhona ke nethempeli eliwuphawu ngoba umlando kaShembe into engeke icishe ngizokhumbula nani maNazaretha masihleli la ngesikhathi seCovid insuku la kwakuhlelwa khona imashi kufanele kuye eThekwini la unyazo lwathi khona lokhu Nazaretha ngeke buze kuphele ngoba uJehova wafunga lesihlahla entabazo uJehova ukuphindile lokhu mayivala umhlangano anoyinaka-ke lezo nkulumo enjalo maNazaretha ngoba inkulumo ezisuke zisinika iqiniso lokuthi lo phambi kwethu uJehova wangempela ngoba into ayisho ngesibindi angalo efunisela ukuthi ngiyacabangela ukuthi usho nje qondo thina-ke makhosi saphiwa inhlanhla esayishiyelwa obaba bethu ukubona ukuthi nangu uJehova la engakhona singabazi ngoba nobaba bethu abangabazanga ngesikhathi kusuka izimpi ngeminyaka yawo-1976 ekuphakameni bathi malifika ilanga maNazaretha ngoba ezinye izinto ziyikhulumeke busudideka nje kodwa ubaba ashonga kanje ubaba wami wayekhona la kwathi ebusuku kwafika isigijimo sibuya kwanyuswa enkosini yakhona ithi sivuswa isibonakala sibona inkosi ilanga lithi ilanga uhlaleleni limbiza ngegama-ke libiza inyanga izulu engathatha amaNazaretha anyuke nawo ayintabeni ngoba usehambile yena nababheka bezayo wavuka ubaba ebusuku weza la wenziwe enkosini yamaqadi wasekuthatha inkosi yamaqadi wayiwa kubaba inyanga yezulu wayethulwa lenkulumo kuyishwa ukuthi umuntu owuyena owayibone lento wabe semjikela uJehova sebuyela ohlangothini olunegative kodwa lokho akusho ukuthi kufanele sikhulume ongekhona la kufanele sikusho ukuthi nawe umuntu owayibe nenhlanhla kodwa wayilahla mina umzala wami uma wami uzalwa khona ekhaya cikile
banyuka nenkosi wayiwa phezulu abafundisi babengekho ngoba babehlelwe umshophi abafundisi. Kwathi makusuka lezi phithiphithi abafundisi babayibona ukuthiwa babe umhlabelo bendlalelo wasezulwini. Ngoba kubuzakala kubona ukuthi kwenzeke kanjani lokhu ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi babe namaphutha ngoba benamacala, kodwa njengabantu abaseduze nenkosi nangendlela okwakwenzeke ngayo ukuthi inkosi isuke phakathi kwebandla yohlala le eshore bese kwakhona uyibambayo egohle athi akubeni umuntu la. Base bethola lelo qala-ke abafundisi obaba uMbuyazi nobaba uMadlala. Ubaba uMbuyazi wasinda ngokulambisa amaNazaretha evalelwe endlini eselimele njengalo. Kodwa uNkulunkulu ngoba wayamazi konile wamkhipha ngewindi zaya. Okuthema inkosi sihleli la inyanga yezulu yayisibabuyisa abalethana phakathi kwethu. Siyabazi-ke thina sizingane sibabuka njengoba uMadlala ney'nwele zabo ezimhlophe qwa. Ngisho ukuthi amaNazaretha la sikhona sikokuphelele. Asikho isidingo sokungabaza futhi asikho isidingo sokubuza umuntu oseceleni ukuthi ngabe kuyikho into. Ngoba konke okwenzeka la kulo muzi sibona thina kufana nselo kwakwenzeka emzini wasephakameni. Thina-ke sakhulele ephakameni. Mina ngihlalile ephakameni iminyaka ngeminyaka. Ezinye zalezi gilamkhuba nje ey'vesazi ubuNazaretha bezingobhuti ezinye zikhula lapha phambi kwethu. Siyabazi abanye bake basifundisa ngisho ey'koleni. Singazi-ke sibona ngathi bayakholwa kanti bayazibona ukuthi yini la emakhanda khona. Asikho-ke lapho balunge benjalo-ke idoko eligayelwe bona lelo. Bebala-ke amaNazaretha uShembe wafika eMthandeni. Mayefika-ke zambona efika izalukwazi zingazi ukuthi ubani lo ufikayo. Okwazi kwathi ngesinye isikhathi izalukwazi zahamba ziyobona inkosi ngoba yathi ifika la eThekwini amaNazaretha kuthiwa yabona amasosha lawa eyayiwabone ngo-1906 ukuthi hawu kanti labelungu basekhona esivuka umbhejazana kulabo ababeyibambile. Base bebona abelungu ukuthi lo uzofika ikhathi mayefika ekhaya akangabisayo ekhaya. Akathathwa udingiselwa kwenye inkosi, wathathwa-ke ubekwa kwenye inkosi ngapha eningizimu. Mabesuka kogogo beyali ukuze indaba ivele phela ukuthi uhlangane kanjani noShembe. Usethi uyagoba omunye ugogo ngoba phela abelungu base befike nemfashini. Ubonakala ivele into emhlophe ngicathi idutikoti mangibeka kanjalo. Bese ithi inkosi hawu senigqokile nani lengubo. Babuze ugogo cha sigqokile phela ngoba sekuyagqokwa ngithi kwangasabhinqa abanye begqoka kanjalo kuya ngokuthi uthatheka kanjani. Mase kufika izitayela bese usheshe ungene kusona. Bangena-ke nogogo nabo izitayeleni futhi befuna ukubukeka besenkile phela ngokwaseNgilandi. Athi ugogo uyigqokele lengubo kanti uma kuwukuthi akakafiki lo owangithembisa ejele ukuthi ngizombona ngale ngubo. Besadidekile okhokho ogogo kuthiwa-ke ebaxoxeleke konke okwenzekile kusukela impi isiqeda ukulwa ehlangana nezwi ehleli phansi kwendlu limkhiphe endlini limvikela lize limvikela nasejele kuphozini. Mase isuka-ke izalukwazi zibuyele eMthandeni. Mase fika uBhombela ufika nale ngubo emhlophe. Uhlangana kanjalo-ke amaNazaretha ngoba niyezi izimbongi mazithi indaba isuke eNtabazi ziye kweliphezulu bese zehla zehlela eMthandeni. Ingenxa yalolu daba lolu. Wangitshela kanjalo mina wami baba. Akukho kunye. Ngizwa ngobaba ongizalayo i-role model yami phela. Ingakho lisuke eNtabazi ziya kweliphezulu bese ziba nemvumo. Zehlela eMthandeni emzini wamakhosi. Kungenxa yalolu daba. uShembe wayefike ngaphambi kokuba afike la ezophephisa inkosi yesizwe ekhombisa uthando uManazaretha azi kahle kamhlophe ukuthi okhokho bethu bebe usipini umkhonto kanje bese lokucika uhlala enyameni ndodeni
engadalwanga ibona edalwe uNkulunkulu. Wathi uJehova akufuneki lokhu, asingabi njengokhokho bethu. Ukuthi ehlani nonke enilabo lenkonzo yamaNazaretha, angabikho umuntu ohamba phezulu. Yehlani nithobe phansi kaJehova nombani. uNkulunkulu uyohlala njalo esikhuphula, kodwa thina ufuna sithobe. MaNazaretha kulokhu ukholwa befika obaba bethu babekhwabela, babehlala ehlalweni. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi amakhosi ebona ukuthi lo esikhwabele naye akangangathi lo osezulwini ulo osidalile lo. Ehlela phansi ngoba nathi-ke sifike sangena. Yabona njengoba sihleli la sikhululeke phakathi phela, akukho la esisola khona. Ingani ngiyazi ngisukulu, ngizobe ngihleli esihlalweni sami esidraya kanje enkantolo yesizwe. Ngihlale esihlalweni sedraya ngikhomba le. Kodwa hayi phakathi kwalo muzi. Kulo muzi simele ukuyithoba kaNazaretha. Okuyinto-ke esiyinikele thina esingawakhohlwa amagama ukuthi udumo nokubonga ungokwakhe. Nani njengesabatha, isabatha lifuna ukuhlonishwa MaNazaretha. Ningamithwa nezinto. Ngathi ngihleli la ngelinye ilanga. Mangithi ngibuka la epulpiti. Ugcwele osopolitiki la. Babe la osopolitiki. Kukhona nabesimame khona la phakathi. Ubona ukuthi isithunzi sikaShembe oNkabi basithatha bazama ukusibeka phansi. Yayihleli lapha indlu yomusa uthengo lwamakhosazana. Lobabuka nje belikakile ngapha nangapha. Abantu bazana. Ongeke usakhomba noyedwa, akekho noyedwa la. OyiNazaretha. Ulaba babehleli la bebekwe la befakele emjini. MaNazaretha lemjiva uthi ubaba bayinikezwa inkosi enkulu yasePhakamile. Yathi makhosi gqokani kanje. Bagqoka exactly uthi umfundisi ingubo leShembe asuke ethetha ngayo amacala. Njengabathethi bamacala kuleza indawo esikuyona wasinika nathi wathi gqokeni makhosi. Uze libe nalamandla mase nibhekene negila mkhuba emakhaya. Kodwa mase kufika umuntu la isiyenzeka indondo lengubo. Phela indondo into ekhonile isikhulu bese kuthiwa ngoba isikhulu. Umfoka bani ohulumeni for 5 years bese gqokiswa lo mjini. Ngangikhona la ngibuka. Kwabuka ngisho ngiphizeni isemusha kulo mkhosi. Yabona uba ngangifika MaNazaretha. Ngangisafika impela ngoma-90s. Ngibona ukuthi ayikho ndawo la. Kodwa sibona ukuthi lo uShembe angeke MaNazaretha. uNkulunkulu ngeke avikele thina. Asikho ndawo uyena ovikela thina. Kodwa sinawo lamandla uNkulunkulu asinike wona ukuphebeza abantu abangabantu ukuthi msana ukugibela phezu kwaJehova. Ngiyathemba MaNazaretha kulesikhathi samanje amakhosi zobehleli akekho usopolitiki noke nimnika umjini. So sikuma netende phezulu. Kodwa akekho usopolitiki ofanele umfake lapha. Osopolitiki mabahlale hayi futhi la. Abahlale nje nebandla ngoba mayengagqoka umNazaretha ufuna ugqoka umNazaretha webandla yena. Uma sepromotiweke wanyuka ngokwesikhulu bese gqoka lo umNazaretha. Abamuzi ukuhlala la. Siyafisa MaNazaretha ubane lokhu kukholwa sikubambe kwenze uNkulunkulu asikhumbule ezonweni zokhokho bethu. Leli verse ngaba lizwakala kahle ngabe nami ngikhuluma kahle ukuba lisabala amagama obukhosi bakwaZulu. Kodwa ngoba uShembe walishintsha wayesethi okhokho bethu usho sesibala sonke. Oh Phakamang Sawela wena
Jehova ubombela isitimela samabona ukuphakama umema zonke izizwe ngakho-ke noma yini ayishoyo la uyisho kuzo zonke izizwe umuntu angayikhipha ade ayakushiwo kumina lokhu uyikhipha ngaliphi ngoba uJehova uzenzile izinto zakho ayihlela eNazaretha ngakho-ke ngiyafisa ukusheshe ngihlale phansi eNazaretha ngingandi kakhulu kodwa ngiyafisa ukuyixoxa le eyenziwe inyanga yezulu mayifika emthandeni ngo-1978 ngoba kwenzeka isimanga eNazaretha mina umkhulu wami-ke waliphatha kancane izwe labeNguni wase kungahambi kahle bamphambanisela abathize kwabakwabo embangweni weyikhundla-ke okuyinto ejwayelekile base bephatha-ke abanye bakwabo kanjalo kodwa indaba ilama isezohamba ngo-1978 kuSeptember seliyafika inyanga yezulu izokwenza umhlangano kwelakithi emthandeni mayifikile inyanga yezulu izokwenza umhlangano kade ngalesikhathi umkhulu wami ozala ubaba ehlabeka umkhulu-ke uhlabeka ngo-1978 kodwa ngokuzalwa oka-18 something oka-18 wayesehlabeka-ke uthi uma esethule eNazaretha ila ngifuna ukubabaza khona uJehova uthula engakhulumeli utho ma uJehova ethumela intombi zila egcekeni zizokwenza inkonzo yasezulwini ngomgidi ivunulo iconza cishe zayiholo anti mamashi wasemangadi mangaphosisi ngaleso sikhathi mayifika intombi zenze ifanele kwenze mayihamba umkhulu ethule bathi waphaphama umkhulu wavuka wahlala ngezinto eNazaretha okuyinto enkulu umkhulu wayelale ewumuntu ongathi ikhanda liphambene kodwa lavuka khona uJehova esethumela intombi wavuka esephila eqinqu wakhuluma into yoma yathi nkwe waqala ngalabo bakithi wabatshela ukuthi yinalo kufanele bayibuyise bayilethela emthandeni okuyizikweleti zokuzenzela ngoba nakho yena kade ngekho esimeni wayeseyeka lapho wabuyela la wathi uthunywe ubaba wakhe ubaba wakhe yilo wabonana nobaba omkhulu ejele lasesentelele uthi utshela abantu bakaqwaba ukuthi ngithi ngaso sonke isikhathi ngoDisemba 27 fanele bahlabe inkomo bayidle bangayifaki usawuti bayidle injengoba injalo uNkulunkulu lokho elibhekile lelizwe bathi waqeda lawo mazwi eflathela leli uNkulunkulu efikile uNkulunkulu wamakhosi evusa abalele enzela ukuthi lesi sikweleti sisale sisibhekile namanje siyaqhubeka naso eNazaretha. Amen. Ngakho-ke eNazaretha siyalibonga kakhulu leli thuba siyafisa ukuthi uNkulunkulu wethu silokhu silithole njalo kuze kube ukuthi kuyalunga lokhu uJehova esekubona yena sekulungile ebese ungaphindi uvuke umoya phakathi kwethu ukuphikisana nokubangisana ukuthi imini okufanele ngenze ukuthi bese kugcina sekufadalala igama elikhulu lasezulwini. Funa sikwenze ngokuhloniphana njengoba siqhubeka sikwenza ngokuhloniphana
bangona bakhulu. Ngakho-ke maNazaretha kunganiphazamisi lokhu. Manibona kwenzeka kanje bese nibuza ngoba benjani nabo. Incazelo selokhu siyethula nje phela ngoba sinani sibambisene nani kulokhu ukukholwa. Kufanele sihloniphe futhi sikwazise nani nisazise nathi sinazise singathi ngoba nakho singabenguna abakhulu bese sinibukela phansi. Kufanele sinibukele ngendlela efanele. Amen. Siyabonga-ke Jehova Olungcwele, sibonge Nkosi ithuba osiphe lona. Ngizocela uNkulunkulu wamakhosi ukwehlela ngezansi. Ngiyacela la ngikhulume khona kabi maNazaretha nangaqonda ukuthi ngithini. Bengiqonde okuhle. Bengiqonda ukukhulumela thina sonke ukuthi asingabi njengokhokho bethu. Asingathi-ke thina abanye